sase-Vryhied ngaphandle ukuzophikisana nesicelo sebheyili somsolwa onukubeze ngokocansi umuntu wesilisa ingane ena-15 years. Umsolwa ungumphathi wezinye zezikhungo zikahulumeni okuyindawo okufundela kuyona i-adult center esingeke silidalule kwamanje udaba lakhe up until avele ngaphakathi. Kodwa-ke into ebaluleke kakhulu okufuneke niyazi nomphakathi wonke wazi ukuthi akulona kuphela leli cala umsolwa linka kulona, kunamacala amaningi athinta ukuhlukunyezwa kwabafana abancane since 2018 if I'm not mistaken, ngoba le case esibhekene nayo iqala ku-2018. So iyona-ke into esikuyona singabahlali, ngunobhala wabahlali kwi-region yeSanco sizophikisana nakho. Njengoba ubona lana kukhona iy'ntombi abakapheleli nabantu, ngoba inhloso yethu enkulu ukuthi asenze umahluko emphakathini esihlala kuyona, asibe abanye abaphikisana nayo nezinto esiyibonayo ezenzakala ezweni esiphila kuyona. Yingakho-ke sisho njalo sithi siyabahlali umkhubo omubi kabi lo ukulala abanye abafana enasamisani nawo. Mhlambe-ke ngokwendawo lo onukubezekile usuka kuphi nendawo? Usuka khona la elokishini. Uma usuka la eVryhied it's 12 rand ukugibela nje. Usuka khona la elokishini and naye umuntu onukubeziwe ingane yakhona la elokishini. Kulungu mhlambe-ke enifuna ukubona kwenzeka kulokhu mhlambe ebulungisweni kuphi eningafisa kwenzeka? Esifisa ukuthi kwenzeke, siyaqonda ukuthi ingalo yomthetho ikwazile ukulithathela phezulu lo daba, ngoba kuthatha iy'nsuku ey'ncane ukuthi sikwazi ukumthola ummangalo. Kodwa-ke sekujwayelekile emsakazi ukuthi umuntu avalelwe abe ngaphakathi kodwa kube nezathu engabambeki ukuthi uphume kanjani. Siyafisa ukuthi ubufakazi sibulethayo njengenhlangano yabahlali nabantu abasazovela, ngoba bakhona abantu abasazovela abahlukubeze, kube ubufakazi obanele bokuthi inkantolo ingathatha isinqumo kuleli cala esibhekene nalo. Simfuna eboshiwe, simfuna engaphumi, ngoba siwumphakathi soqinisekisa ukuthi uma ephuma sizoyibambela mathupha. Kulungile mhlambe-ke engakubuka ney'ntombi zihlobile la, mhlambe sisinze izathu ezenza ukuthi amantombazane amancane ahlobe isona siphi? Sekunamacala nje ayinsaka zibukela msakazi umchilo wesidwaba athinta wona amantombazane. Nakuyona le case yalo msungu ayonukubezi ikhona i-case yentombazane esiyilandelayo engakafuni ukhofa out. So oza kwabo-ke into abayizelela asikho sexist. Mangithi asibheki ngokuthi umuntu wesilisa wesifazane, shuthi sigoqa konke ukuthi ukunyukubeza ngokocansi asikufuni. Yingakho kubona iy'ntombi ezinye yiseza zisendleleni, nampa abafowethu nazi uyabona bagqoka uSanco abafowethu, okusho kona ukuthi inhlangano yabahlali asikho kwipolitiki, kepha sifuna ukulungiswa ukuthi benzeke. Kodwa kuyabonakala njengamanje kade kujoyina ngomama be-ANC Youth League la, mhlawumbe noma Women's League. Bona mhlawumbe bayingxenye yalokhu nabo. Besingenalo uhlelo besilenzile nabo, okungenzeka ukuthi ngoba izolo besikade sisemsakazweni sibatshela ngalolu daba, okungenzeka ukuthi basukumile bavolontiya, okusho ukuthi imizwa yabo, ngoba cabanga ukuthi ama-programs kufanele ngabe sebewenzile before. Nazi inhlangano eyithinta ipolitiki kufanele ngabe seziwenzile, ngoba lento into ekhona emphakathini, yabona, and abantu abakholelayo lokho okusho ama-public servants kufanele ngabe yinto abayiqhakambisayo kuyilwela. Kodwa sibona ngathi sebethule, yingakho-ke siphumile siyabahlalisisa emphakathini.